Ababukeli bethu baphawulile emakhasini ethu ezinkundla zokuxhumana ngalolu daba. Uthakasile Mahlobo uthi cha beyisikhulu boubesta ejele kuyacaca bebezwa ngaye. Ulangelihle Zungu uthi manje waze nini ukuthi une laptop ubesta noma indaba endala kodwa wangaphucwa yona. Ukhanyisani Mpanza ozweleni uthi G4S isinika ngokusobala isithombe sokuthi banolwazi olunzulu ngokweqa kabesta ababhekene ngqo nobugebengu babo. Umduduzi Masango yena uphawule ku-Twitter wathi akaqala ayobhekana namacala akhe eTanzania ngoba lapha eSouth Africa ayikho into bazomenza yona ngaphandle kokumphakela ukudla aphinde abagwazele futhi. Bukeli siyabonga kakhulu ngombono wakho. Qhubeka uphawule ngesihloko sethu sosuku ngokuthumela umbono wakho wevideo ku-WhatsApp ku 071 670 2548.